Yini Dlamini wabukeka kubuhlungu nje. Hayi siso, sumise kabi. Yini udleni? Man. Uma ngikutshela ukuthi ngidleni, uzokwenzani? Ufaka isandla uyikhiphe into engidlile? Na, ngizokutshela ungasayidla cause yakugulisa. Awukahle wena. Mana. Dlamini, isisi sakho besivele sisingaka noma usuvele wayeka ukukheca. Maye awukahle. Awukahle mayo. Dlamini. Ngenkathi ungibuza ukuthi yini ngifuna ukufaka isandla ngikhiphe lento oyidlile, ukuthi ngizosifaka phi isandla? Uma kusala awusondela la kancane. No, hayi hayi, hlaleke kahle. Hawu, sikhulekile kaDlamini. Yeah, Bucks. Ah, hey, Mahewu. Welcome back. Good is God. Hawu, awu ngiyabonga Bucks. Hawu, Mahewu. Awusho. Kufila kanjani ukudutshulwa 9 times? Many men, many, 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 many men wish dead upon me, Lord. I don't cry no more. Don't look to the sky no more. Have mercy on me. Oh, okay. Hey, uyam understand? Uqonda ukuthi ufila njengo 50 Cent owadutshulwa kaningi kodwa waphila. Yeah, mina ngo 50 Cent. UDlamini uSteven Seagal. Mana ke. USteven Seagal makutheni? Ngoba uyashayana. Wesidudla esishayanayo kodwa njengo Steven Seagal. Yabona wena. La uzosinda khona. Ngizokulondonya. Ngizomponyoza, ngizokuvula ngikuvala njengeyo mfana wami, yazi? Cha, angikahlahle angizile ukuzovakasha madoda. Ngifuna wena Makhosi ukuthi ungibhulele. Oh, hayi okay. Mana kwe Bucks. Uboze usivakashelelani sabangani bakho ntini? Sanibonani. Awu, ya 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 sa. Baba, bengizolanda impahla. Sengikupakishele iphewe itafula. Baba, kwenzakalani? Kwenzakalani ngani manje boy? Uma uhlala le nami, nawe uhlala la wedwa. Yini niyadivosa yini? Sanda boy. I-divorce into eyenziwa abantu abanezimali. Uma wakho nobaba wakho ngeke beze be-divorce, bazovele beyeke nje. So, sawuthenga udrink. Hlala bafana bafana. Hlala. So uthi uma ngigeza ngalento zizophela zonke inkinga enginazo. Yebo. Lisho njalo ikhosi, lisho njalo. Yini manje futhi ikhosi? Kanti ngibhula ku Kaizer Chiefs yini la? No. Ugogo kuphela khona. Bonke laba abanye, wonke lamanye amadlozi akithi aye kwi-rally. Oh, okusho ukuthi ke ikhosi uma eyedwa. Hey, umuntu ofunda azafe emjondolo. Oh, nakho kunye Makhosi. Bengizocela ukuthi ungibhulele, ungitshele ukuthi uma ngathiwa ngibamba inkunzi isangoma, siqede ukungibhulela namhlanje, kungenzakalani kumina? Yo. Hey. Khulumani labajephula abakhulu labafika kokuzojephula nashiya abantu bejephukile. Hey. Hey yo. Uthi umuntu omdala njengoba uthenge lo muthi lona usafe mfana, usafe. Akukho kokwenzakala kuwe. Okay. Angikhokhi. Hayibo. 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 Gogo, kwenzakalani manje? Ngiyapula. Yo. Uphula into enjani uma uphula into enje? Uphulela abantu ukuthi bangibambe inkunzi? Yo. Umsebenzi wami ukutshela abantu amaqiniso. Yo. Yazi baqinisile mebethi niyithutha nina mani yazi. Hayi. Ubiza bani ngesithutha? Ngizosuke ngihamba uma uyisilima ngiye kwirali nami kushiya unganadlozi mani. Eyi we yazi. Hey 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 hey. Hawu. Eyo. Gogo. Gogo. Yo, Gogo, I'm sorry, Gogo. Lalela mfana wami. Lokho kwenzakala phakathi kwami noma wakho. Into ejwayelekile, into eyenzeka emndenini eminingi. And angifuni ukuthi ucabange ukuthi lokhu mhlambe ngabe kuyiphutha lakho. Hayi vele akulona iphutha lami. Oh. Okay. Hayi kuhleke mawukwazi lokho. Elakho nayo uma. Awu. Kanjani ke elami kanjani? Wena ubeka abangani phambili. Plus awufuni ukuthenga umuzi omkhulu. Uyizwe le nto oyikhulumayo njengamanje? Ngizwe uma nogogo bephikisana izolo. Wale nto yokhuluma iy'ndaba ey'serious phambi kwengane. Lalalela mfana. Noma ngabe kwenzakalani phakathi kwami noma wakho, ngifuna wazi ukuthi wena uyohlala umfana wami and ngiyakuthanda. Ngeke uze kushintshe futhi lokho. Ungayithathi le nto uyifake ekhanda. Yekele phakathi kwami noma wakho soyiqondisa. Izoqonda ukuthi iqonda ngayiphi indlela kodwa yona izogcina iqondile. Siyazwana? Yeah. Okay. Hamba uthathe isikhwama endlini. Ngeke. Yazi Sheroni. Mana. Mana. Mana kanjalo mahi. Awuqale phansi. Awuqale la uthi khona ngeke. Yazi bese uqhubeka la phambili. Oh, bengithi yazi Shepherd. Hey, uDlamini ikhona lento emdlayo. Akasayena nje lo Dlamini engumjwayele. Mana, wagcina nini ukumbona lo Makhuzwayo? Hey, kade. Leyo ke inkinga. Kanti kusolakala nalento yokudutshulwa kwakho. Ukuthi uDlamini phela watshela uMakhuzwayo ukuthi aye kubo. Nokuthi wena waphuma esibhedlela wahlala noDlamini 7 days wonke. Yo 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 yo. Hayi Shepherd, ngawukutshela nje into encane kanje wena usudedela ifayela kanje. Yo yo yo. Hayi, kuyasho ngempela ukuthi wangenwa idlozi lomfazi. No disrespect. Mahewu. Ungibuza into ngiyakuphendula. Mawuqeda lakho uzongidelela emva eh? Hawu. Uyangijwayela namanje. Hey wena man, awungazi ngubani? Shepherd usale. Bulala. Ngabe mina odala inkinga phasi kwaDlamini noMakhuzwayo. Yeah. I'm the problem. It's me. I'm the problem, it's me. I'm the problem, it's me. Damn it. They won't focus. Ngizoyilungisa kanjani lento? Kahleni bafana, kahleni kumnyinde. Yes. Focus man, focus. Makhosi nginenkinga la. Umlenze. Okay, Nkosi yami. Awu, khulumani bajebhula abakhulu abafika ngokuzojebhulana, shiya abantu bejebhukile. Hayi, uthi umuntu omdala lo mlenze lona. Hayi, hayi lo, yilo limele. Awu, phowa nje lo. Hey, ngizoconfuse idlozi wena. Hey, uthi umuntu omdala umeqo kunalo muntu ongafuni ukubona uyaphambili. Umeqo? Nginyelile mina. Uzocabanga kanjalo kanti umeqo. Hayibo, mangidlala ibhola. Mhlawumbe omunye obudlala nabo ibhola ukushaya ngomeqo. Awu, mengidlala nezingane zami. Uneshow ezakho? Wendoda, uchaza ukuthini ngalobuzo ubuzayo? Uthi umuntu omdala ngabe uneshow yini ukuthi bekuyingane zakho kuphela yini obudlala nazo? Hey, hey baba, ngizela umlenze ogulayo mina la. Unawo umuthi wokuthoba noma cha? Hawu, kanti ufuna umuthi wokuthoba ubungasho ngani? Senze nje ngiyabhula ngiyabhula. Ngingazi phela mina mangithi ubhulela ukuthi uzongisiza kanjani. Hawu, let's one let. Ngino 50. Hayi hayi, take it or leave it. Oh, ngiqonda ukuthi take it umuthi and leave it imali. Hayi bo gogo, buya phela uzongisiza. Akusebenzeki gogo ngaphandle kwakho. Oh, hey, hey, never. Hayibo. Gogo, usaselaphi manje isingisi? Gogo. Gogo. Hello. Hey, Makhuzwayo. Phuthuma uze lemgaqweni esitolo ngakangcobo. Usanda akekho rice. Angazi isisu kanjani kanjani. Kwenzekeni? Geza ushuqule Makhuzwayo uphuthuma uze la. Ungeze uphashile la. Ingane ayikho rice. Awu, manje ukuphasha kuhlanganaphi nengane? Wena geza uze la usule. Ungeze umahliphi lana. Abantu bengaze becanga ukuthi ingane iguliswa yilokho. Uthi ingane iyafa la. Hey, phuthuma uze lemgaqweni esitolo ngakangcobo. Usanda akekho rice. Angazi isisu kanjani kanjani. Usanda ubani? Hawu, hey Dladla, ncese manje yazi ngithi ngifonela uDlamini. Ah, okay. Manje uyazi ngicela ungisize ukuthi ngidinga ukuthi ungiboleke la imali. Imali engango-12. Ya? Hey Dlamini, phuthuma uze la emgaqweni esitolo ngakangcobo. Usanda akekho right, angazi isisu kanjani kanjani. Oh, okay. Yes. Ugeze Dlamini. Dlamini, kade ukhishwa isisu. Geza before uze la. Ungezi la unuka izinqa. Yabona Mahewu? Usanda uzongena kanye naye kwi-ambulance ngiyathembisa. Awu, ngiyadlala. Hello, hello Dlamini. Yo. Ubani? Hey mina Makhosi, ngisacela ukuzophula la. Hey. Hey, amadlozi awekho kwamanje. Mhlambe buya next week. Hey. Okay. Upusanda. Muphi? Upusanda. Hayi, angimazi. Lalelani ke. Lungisani izinto. Mana mana Mahewu. Usibiza ngesigubhukane uthi ingane ayikho right kanti ufuna ukusho lento ayishoyo? Uyasazi stress osungifake sona. Udlala kanjani kodwa ngento enje? Futhi ubani ke nje othe mina noDlamini sikhuluma? Maxwell. Makhuzwayo, ngiyaxolisa ngokungena phakathi kwenu. Dlamini, ngiyaxolisa ekuphazamiseni ekuthenini uthando Makhuzwayo. Kodwa ke ngiyathembisa ukuthi engase nilungise izinto. Hawu, ngeke ngiphinde ngingene phakathi kwenu nobabili. And ngizokwenza sure futhi ukuthi angisadutshulwa. Mahewu, kulungile. Hamba. Mahewu, ngiyakubona lapho. Dlamini, mina ngazi ukuthi ikuphi esisazokuxoxa ngoba ngithi sixoxile izolo saqeda nakuthangi. And ngisamile mina. Dlamini, angikwazi ukuphila mina ngokusaba njalo. And kade ngangisho ngithi ngicela umuzi weblocks kodwa lutho. Dlamini unayo imali kodwa dololo hayi ke yona yamahewu angifuni nokuyikhuluma nje. Makhuzwayo, kuyaye kuthiwe ungalithatha ihhashi ulise emfuleni kodwa ngeke uliphuzise amanzi ngenkani. Makhuzwayo, ngiyazama. Ngiyazama. And uma kuwukuthi awuboni ukuthi ngiyazama, akukho okunye engingakwenza. Uma ukuthi Makhuzwayo awuboni ukuthi ngiyazama ukushintsha, and ukushintsha kuyona into elula. Makhuzwayo, uma ukuthi awuboni ukuthi ngiyazama ukuthi wena noSanda impilweni ibe ngcono nsuku zonke, ngeke uphinde ubone futhi. Ngiyazama. So Dlamini, ubani ihhashi kulesi sibonelo sakho? Makhuzwayo, yiloko kuphela okuzwile okwehhashi. Nalo ucingo. Hayi, akubalulekile. Dlamini, cabanga ukuthi mhlawumbe ngizodinga isikhathi ukuthi ngicabange yonke nje lento. Makhuzwayo, kukhala ucingo ngithi libheke uthi alibalulekile ekubeni ungabonanga ukuthi ubani ofonayo. Khulumani Dlamini? Kulungile Makhuzwayo. Asizinquma amakhanda sizishiye isidikisi. Bayosala becu.